Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuNyado ne-TV umqali we-channel sacela ucofe ibhathini elibhalwe subscribe uzoba ngokuqala ukuthola izindaba kweli channel yakho oyithanda kakhulu iNyakatho the North TV. Bafowethu ngilethele izindaba ezishube kakhulu. Njengoba Ukhuzani ade ekhuluma Okhozini kube khona ukutalatalabha akabe nakho lapha Okhozini. Bafowethu ake ngidedeleke i-record la Ukhuzani ekhuluma khona Okhozini etalabha futhi umthandeni mfoka Manqele ngoba sazi ukuthi umthandeni mfoka Manqele ukwavakasha lapha Okhozini esontweni elidlule lapha ngomgqibelo. Bafowethu ufike wafika nepresent ephathele Ukhozi FM uthi ebonga ukuthi iParis likwazi ukushaya amamiliyoni kube neplatinum ebekhona wathi sacela beyibeke lapha kuphi eduze nezithombe obaba ubhodloza bafuthi lapha studio lapho Okhozini lapha Okhozini FM ufike nesipho ke umthandeni mfoka Manqele manje noKhuzani wakhuluma into ecishe ayifani naleyo ke etalabha ke umthandeni mfoka Manqele. Ake nizwe nina ngokwenu. Ngiyabonga. Ngicela ngakhohlwa ukusubscribe like. Ngiyabonga ke. Nje ke nangempela ithema eqhamuka mother of all yazi iqinisekisa ukuthi cha Ukhuzani kakekho lapha kumncintiswano uzoba i-guest artist ngoba ngamemezela ukuthi cha sengihlomule kakhulu ngane zakwethu nasekhaya ngithi noma ngifike ekhaya inkomo egcwele isibaya nazo ngayiwina. Uyabona nje yonke into mina ngawina uyabo. Ingakho nje impela nalapho Ukhozini nje sengishaya unyaka kwaze kwamahlandla amabili uyabona. So umlando loyo abanye bengazi bethole lutho halala. Angathi ngangibeka nje lapho obondeni lapha la eduze kwabhodloza ngoba umaskandi wokuqala ake nibishuthe la seqhuli maskandi wokuqala ukuhlukanisa unyaka kabili so sengiyiqhawe elikadike kufikiso so ke kuzobe ngikho. Okay, kuyaziwa mfethu ukuhlala uqhamuka nezinto ethe kwehluka mangabe umcimbi kaMaskandi. Mhlawumbe uyafisa nokuhlebela ukuthi yini abangayilindela lapha kwi-Mother of All Maskandi Festival. Angifuni ukuyikhuluma leziko ngoba sekukaningi besesikhathi ngiye ngihlebe izinto ngibone into umuntu esenza into ethi ayicishe ifane. Uyabona njengoba ubona impucuzo ngathi mangenyuka lapha bangena nabanye benyuka yabo kwase kwenyuka nje wonke umuntu asekhona khona umuntu oputshuza into zami lapha. So sengizothula manje ngabe ngisasho ukuthi ngizoqhamuka la emcimbini ngoba abantu bayangawula manje. Uyabo sengicabangela wonke umuntu uyabo. Ngifuna mangiqhamuka lento nje bebona abantu umuntu ongabengekho uzobona emaphepheni.